Sawubona Thama. Umyeza Phaka. Lo Nababunjani? uKing Phaka othi sawubona Thama. Yebo njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngizwe igama lami lindiza phezulu kuthiwe nami ngiyingcenye yokuthi bengabe kuthola uma ngabe kuphuma imali khona u5k ekumele uze kumina. Ngifuna ukuthola kahle liyonto ngoba liyonto leyo ingidentile ngoba ngiyena umuntu wo5k. Yebo. Yes, even umakhanda oil wami, my product Yeah. kwenikhle phezulu. Oh, okay. Kuze kuvele igama lakho kahle kahle bengangiqala ukuzwa ukuthi kunomuntu ekuthiwa uBhaka. Nakhona lapho ngezwe nguSiya uma ethi kunabantu abangaphansi kwakhe akade bemsiza noma abamsizayo okufanele bathole ukhathi wabo. Okay, imali. Okay, so ngicela nje mhlambe ukusho ukuthi yini enginayo mina ngakumina. Kwathi ngomhla ka-4 mangaphosisi wayekade requeste ukukhuluma nami because ezinye izinto besikhuluma ngekholi. Enye into ke uSiya uyayabone into uma ngabe imxaka uvele ethi ngizokufonela. Uma nje ngeke ngabuza umbuzo angawutholi kahle uvela athi ngizokufonela ngecall and nangampela uyafona. Khona la wayekade ekhuluma khona ngawe esho ukuthi kunophakela umthakathi, kunoBhaka, kunoMax abantu asebenzisana nabo yena. Mina bengingakwazi ngaqala ukubuzwa nguSiya. So kwathi makusuka lapho Imali imamntanami ngoba elapha umthathi igama alingenanga ukukhuluma noma imini ongazwanga. No sengibala abantu bezwa kodwa kade babala amagama abo nje andiza phezulu khona ngisho ama voice note. Ake ubale nekathi ungaqala ukubezwa ukuthi ubale napha abantu ngoba ngifuna ukubuyela kuyena ngiyela ngoba mina ngizochema la angizogcine uyabona angizile futhi mina usungilalela before ungena ukuthi straight ngoba umsebenzi ukinto yini ukuthi igama lami lingena kula abangashayisananga kakhulu yabo kanti angena umuntu okhulwayo empilweni. So ibapha abanye uSiya awamenishini lamagama abo obajwayele ongabajwayele ngaphandle kaKing Phaka. Okay, okokuqala isanda kuqala lento